Iqembu eleseka owabe ngumengameli wezwe uJacob Zuma lisanda kuba nesithangamisa bezindaba ukuzocacisa ngenhlelo elizolithatha ukweseka uZuma ekushushisweni kwakhe. Lo mhlangano uhlelwe einsukwini ezimbili ezedlule. uZuma sekuneziwombe engavele enkantolo ngenxa yempilo ebuthakathaka. Ngesonto elidlule, inkantolo ephakeme yaseMgungundlovu imnqumele uGwayi kaTiki yathi uma engaveli enkantolo ngosuku olulandelayo uzoboshwa. Manje ke iqembu eleseka uZuma lithi isinqumo sejaji sibonise ngokusobala ukuthi ukushushiswa kaZuma kunenhlese yezombusazwe. Judge Pillay plunged our judiciary straight into the political arena and shredded any hopes of President Zuma, who has been subjected to vicious vilification in the court of public opinion, receiving a free and fair trial. Leli qembu liqhuba lithi cace ngokusobala ukuthi iNPA isetshenzisiwe kuleli cala ukweseka izinhloso zamanye amaqembu ezombusazwe. Proven beyond any doubt how the NPA has been repurposed for political score settling. The manner in which Advocate Billy Downer and his NPA legal team, again on Tuesday, the 4th of February, blatantly and shamelessly played politics in questioning President Zuma's illness was just a continuation of the very same travesty of justice that they have been engaged in right from the very beginning of these 2.5 decades of persecution of President Zuma. uJacob Zuma uqiqa izinkantolo njengoba ebhekene necala lokuthenga izikhali ngokungemthetho enkampanini yaseFrance iThales nokuyisigameko esenzeka ngeminyaka yo-1990. Leli cala kulindeleke ukuthi libuyele enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu ngoNhlaba.